Sanibona ney'ngane zakwethu, ake nginibingelele phela futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba phambili Inkezo. Mina igama lami ngumfeza Mthunga Khumalo, bathi ilasbona magumede. Ngane wethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulekha, kanjalo futhi-ke nokushare kikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu uthotshwe ngonyanyavu lwemoto umjolisi-ke laphana kuza ngemuva ukuthi-ke ingoma yakhe ethi Mayidululo ilale isibili laphana engomeni Ukhozi FM ukuhlukanisa unyaka ka-2024 to 2025. Izokhumbula ukuthi-ke ingoma kuyona eyadla umhlanganisi, ingoma eyigcwame elisha ehambisana nentokazi uMahu esihloko sithi Igucci-ke namanje esasihambela phambili-ke laphana. Kuthiwa-ke ngokomthombo esiwuthole kuthi umjolisi uthengele isigwili sase-Bergville-ke laphana samthoba amanxeba ngonatu unyanyavu lwemoto ebhaliwe laphana ukuthi Mayidululu umjolisi. Ngazi ukuthi indaba ezinhle kakhulu lezi esizibona zenzeka nanokukhombisa nje uthando laphana kumculi laphana mangabe ubona insizwe esincane efana nomjolisi yenza kahle-ke laphana kuyona ndlela yokuyikhuthaza. Lona-ke ingane zakwethu unyanyavu lwemoto olubona laphana lithengele yona insizwa umjolisi-ke laphana-ke. Siyambongela kakhulu si-Radio Inkezo, siyambongela umfana umjolisi. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukubhala ngalolu daba? Ake sivele hlana comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From ilasibone ngaza ukuthi sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa unyaboya funa ezinye izindaba ezilandelayo kuvideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi. Ngithanda khona.